sizokhuluma nokubingelela umama umfundisi Maphumulo egameni lika Jesu. Haleluya. Ngibingelele ikomiti lonke elisihlelele lo msebenzi, umphathi wabantu abasha ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngiyabingelela abafundisi bonke, abavangeli, amadikoni egameni lika Jesu. Ngiyabingelela worship team, ngiyacela sibashayele izandla bazalwane. Sengibusiseke kakhulu bazalwane, sengibusiseke kakhulu ngoba le nkonzo abayenzayo bazalwane namanje ngisayenza ebranchini. Haleluya bazalwane. Manje kumnandi ukuthi eke uhlale nawe uyizwe bazalwane egameni lika Jesu. Ngiyabingelela kubhuti uNgane, ubhuti amsomsizayo, ngizwe kuthiwa udlala ukhehle gombe. Haleluya. Bazalwane uma ngithotho egameni lika Jesu, ngisebranchini kaFelekesi, ngisindisiwe ngithethelelwe izono, uNkulunkulu wangenzela umusa. Haleluya bazalwane. Ngiyacela futhi bazalwane ukubingelela ukuba kuthotho egameni lika Jesu. Haleluya. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Haleluya. Ngathuka-ke bazalwane uma ethi uzongithatha ngempela. Ngasho ngathi wayithela ngoba mina nje ngiyisonto one way, ngakhonza one way. Kumanje bazalwane ngibuya Olundi, bengisebenzela khona isonto lonke kwaZulu. Wangibuza ukuthi uzokwazi ngathi mina ngizozama. Haleluya bazalwane. Kwathi kusenjalo uba Malunga wafaka enye ikholi wathi ngiyoshumayela kwenye indawo, wathi uzokwazi. Ngathi ngizozama ngoba ngiya-understand bazalwane ukuthi uNkulunkulu usebenza nge-availability yomuntu. Haleluya bazalwane. Wena ungaze uyibone engathi uyi-starring, kanti the moment wena uzi-availa yena usebenza ngawe. Haleluya bazalwane. Usebenza ngawe even noma uzi ukuthi namhlanje akuvume enyameni, kodwa ubone kwenzeka. Iyona-ke into ekwenza ukuthi uqhubeke. Haleluya bazalwane. Ubone ukuthi ngisho noma kuthiwa mina ngokwami bengeke ngikwazi, kodwa ngoba ngithemba yena, uyena osizanayo endleleni egameni lika Jesu. Ngiyacela bazalwane sivule emabhayibhelini ethu incwadi kaJeremiya 17, incwadi kaJeremiya 17 verse 7. Haleluya. Incwadi kaJeremiya verse 7, chapter 17. Ngiyacabanga bazalwane sebeyitholile, ngizofunda egameni lika Jesu. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova, nothemba lakhe linguJehova, ngokuba uyakuba njengomuthi otshalwe ngasemanzini, ozenabisa izimpande zawo ngasemfuleni, ongesabi lapho kufika ukushisa, amaqabunga awo abe luhlaza, angabi naluvalo ngomnyaka wesigagadu, anganqamuki ukuthela izithelo. Baba egameni lika Jesu Kristu, izwi lakho leli namanje baba uthi namandla siyabonga sekuphindelawa kule ndawo. Siyacela-ke baba uthi namandla ukuthi uphinde usebenze ngalo, uvule inhliziyo zethu, uvule indlebe zethu. Siyabonga baba uthi namandla ukuthi uthe alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Namanje baba uthi namandla khuluma inhliziyo yakho in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Nami ngizokhuluma bazalwane. Uthe umama uMaphumulo, umfundisi Maphumulo baseza ogandaganda. Nami ngizothi bayeza ogandaganda ngoba ngizokhuluma. Haleluya bazalwane. Umprofeti uJeremiah siyamazi sonke bazalwane. He is listed as one of our major prophets eBhayibhelini.
Hallelujah. Umprofethi wesililo abaningi bamazi kanjalo waziwa njenge weeping prophet ngoba wayenama challenges amaningi ekhambeni kwakhe kodwa wayenuNkulunkulu. Amen bazalwane. La uma uyifunda incwadi mhlambe nje eqaleni kwayo chapter 1 uNkulunkulu uvela ekhuluma ngomlomo kaJeremiah uthi ngakwazi ungakazalwa. Hallelujah bazalwane. Uthi ngakugcoba ngakwenza umprofeti. Nala esifunda khona uNkulunkulu phinde futhi uyavela. Uma uyiqala la ngaphezulu kuverse 5 uthi uqalekisiwe othemba lakhe libantu. Hallelujah bazalwane. Uma emdescribe lo muntu oqalekisiwe uthi ufana njengesihlahla esitshalwe endaweni eyidesert, endaweni eyihlane. Hallelujah bazalwane. Uthi uphila ezweni likaSawuli. Lo muntu lo akanathemba ngokuhle okuzayo. Hallelujah bazalwane. Ebese kuthi la esifunda khona kuverse 7 usethi ke ubusisiwe umuntu othemba lakhe othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Kulesikhathi esiphila kusona abazalwane singabantu abasha. Sinabantu abaningi abasha who are living under depression, who are living under anxiety. Abanye they are suffering from low self-esteem. And uma uthatha ukubhekisisa kahle uyabona ukuthi umuntu omusha wasuke wanikeza ithemba lakhe kumuntu. Hallelujah bazalwane. Umuntu omusha wasuke wavula inhliziyo yakhe wayinikeza umuntu. Lo elithi iBhayibheli uqalekisiwe othemba lakhe limuntu. Ngoba umuntu uyashintsha. Hallelujah bazalwane. Umuntu nifike nivumelane naye kanje nibophe into yenu. Kodwa uma esephuma lapha athi yena uthe mina ngizange ngisho leyo. Hallelujah bazalwane. Umuntu bazalwane ujikela ungaze akujikele even uzalwa naye ekhaya. Khona maduze nje einsukwini bengilalele indaba. Kanti at the very same time I'm meditating on this message. Zithi indaba owesifazane biological mother udayisa ingane yakhe. Wayidayisa lengane yavesa leyaduka. And kuthe makwenziwa i-investigation kwabonakala ukuthi no aku-investigate yena. And makutholakala kwi-bank statement kunezizumbulu zezimali ezitransferiwe ngosuku alahlekelwe ingane yakhe. Umuntu bazalwane akusiyena umuntu wokuthi umthembe ugxile kuyena. Ngoba umuntu uyaphoqa. Angazi noma bazalwane mina ninaze yini kuphoqa kodwa mina umuntu wake wamphoqa. Hallelujah bazalwane. And kwesinye isikhathi ngiyibuze ngithi uNkulunkulu yini manje namase ufuna ngikhulume ngama experiences ami. Hallelujah bazalwane. Kodwa iphinde
lo othi ngiphuzise. Haleluya bazalwane. Wathi kube bewazi ukuthi ubani lo othi ngiphuzise. Ngabe wena ucele mina ngikunika amanzi okuphila. Haleluya bazalwane. Athi yena uyindlela neqiniso. Athi akekho yakubaba ngaphandle kwakhe. Haleluya bazalwane. Owethu bazalwane ukugxila sihlale kuye. Lithi iBhayibheli amaqabungalo aso lesihlahla lesi ahlezi ehlaza. Ngamanye amazwi uma umzalwane umuntu omusha ugxilile awudifaywa ngisho nayisimo okusona. Haleluya bazalwane. Even if i-bank account yakho iwu-00 kodwa abantu yobabona becela kuwena imali ngoba wena amaqabunga akho ahlezi ehlaza. Haleluya bazalwane. Even if noma kuthiwa khona iy'nkinga odlula kuzona kodwa wena ubonakala uzokhonza, ubonakala uzokwershiphisa abantu kodwa bengazi ukuthi nawe you are going through trials and tribulations. Yini yenza lokho? Kwenziwa iy'mpande ezenabela emanzini. Haleluya bazalwane. Ezingakudefine i-situation noma kuthiwa injani. Haleluya bazalwane. Uma umzalwane umuntu omusha ogxilile ngisho noma ngafika isimo se-unemployment kodwa wena uyaqhubeka ukhonze. Haleluya bazalwane. Ngiyethanda ukuyisharisha le ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu wake wathatha imoto engangihamba ngayo. Haleluya bazalwane. And lapha yakafelekisi kuhambeka kanzima bazalwane. Nganginayo yonke excuse yokuthi hayi ngiyayeka manje. Mhlawumbe ngithi ngizoyakokhonza kwenye indawo. Haleluya bazalwane. Ngoba enye into engangiyibuza yena ukuthi ingenzeka kanjani lento le ngoba le moto le iyenza umsebenzi webandla ngayikhathi zonke. Angaze ngikoloze ngayo. Haleluya bazalwane. Kodwa khona ezinye izinto uNkulunkulu aphinda ayisuse ngoba efuna ukubona ukugxila kwakho okholweni. Haleluya bazalwane. Ezinye izinto ayibona kahle ukuthi yebo ziyakbenefitha ibandla kodwa akhetha ukuyisusa ngoba esefuna ukubona wena ukuthi awusahambi yini ngazo lezo zinto. Haleluya bazalwane. Ngisho noma kufika ukufa lo ogxilile umbone emile. Haleluya bazalwane. Lithi iBhayibheli lana angabi naluvalo ngomnyaka wesigagado. Haleluya bazalwane. Lithi anganqamuki ukuthela. Ngelinye ilanga bazalwane khona indoda esiyazi yethu uJosefa. Haleluya bazalwane. Eyayisikhohliwe for 13 years entilongweni. Haleluya bazalwane. For 13 years entilongweni isikhohliwe kodwa wafika umnyaka wesigagado eGibhithe. Haleluya bazalwane. Kodwa wakhunjulwa khona esejele. Wahamba wayolandwa. uJosefa akazange ngolozo ukuthi nina nangikhohlwa kodwa uJosefa waqhubeka nokuthela. Haleluya. Omunye umuntu obukayo bazalwane wengabuka engazithi hayi no uPotifo thela. Haleluya. Wengabuka engazithi no izwe laseGibhithe seliyathela. Kanti no nangu umuntu othengisho noma ema-trials and tribulation ekuboshiwe entilongweni kepha wakhetha ukuma baze wafika isikhathi sakhe wabizwa waqhubeka nokuthela. Haleluya bazalwane. Mhlawumbe kube kwakuyimina ngaleso sikhathi bazalwane ngangiyogoloza. Haleluya. Ngangiyogoloza ngoba wayisho kahle uJosefa ukuthi uzungikhumbula. Haleluya bazalwane. Kodwa guess what? Wase wakhunjula ngoba nakusekhona inkinga. Mhlawumbe mina ngizothi ngikhumbula ngoba nakuselengidinga. Ngoba bakhona abantu abasha njalo. Abasazilimezi yetsheni. Ngoba naku sengidinga usizo sengibona ukuthi sekufanele ngimbize. Kodwa uJosefa wayeprepared ukuthi ahambe ayosiza. Wafika wa-interpreta iphupho. Haleluya bazalwane. Uzubona ukuthi wayeprepared. Lithi iBhayibheli even esephume entilongweni
waye-understanda kahle ukuthi akusona esakhe. Hallelujah. Every time ima-interpreter wayethi ukuchazwa kwamaphupho akusiko kwami. Hallelujah bazalwane. Kepha sibona eqhubekethela ngalo kokuthi waboshwa entolongweni lokuthi waphinde wa-accuswa ukuthi ulele nomkamuntu. Hallelujah bazalwane. Waphinde wa-accuswa kodwa wama ngoba wayenoNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. Ngiyafisa namhlanje bazalwane ukuthi singabantu abasha engathi nathi singama. Abekho abantu ngokubona kwami abaneyinkinga abanama-challenges njengabantu abasha. Hallelujah bazalwane. Uyazi uma umuntu omusha uba sey'gabeni ey'ningi, uba segabeni sobungane, ube segabeni sobudala, ube uphinde futhi ube phakathi. Kuningi oku-expectiwe kuwena. Hallelujah bazalwane. Kuningi oku-expectiwe kuwena. Kodwa ngiyamthanda ubaba Malunga ngelinye ilanga ethi abantu abasha abayekwe benza amaphutha njengabantu abasha. Hallelujah bazalwane. Ngoba amanye amaphutha iwona azokufundisa. Hallelujah. Ingane iyatshelwa ukuthi ingangena emlilweni. Hallelujah bazalwane. Kodwa uma ingena khona isifundo ezophuma naso lapho. Hallelujah. Njengoba ngisho ngithi every time uNkulunkulu mengisebenzisa ethi ngikhulume ngama-experiences ami, ngiyabuza ukuthi awu ngoba nje lento lena bazothina abantu. Hallelujah bazalwane. Kanti izosiza omunye ukuthi agxile. Hallelujah. Ama-experiences ami noma amasikazi abo wabona kumina no ngifana nevazi. Umbumbe ayithatha aphinde ayiphakaze phansi, aphinde futhi ayimise ngendlela yayo. Hallelujah. Ngoba ubumba njalo bazalwane. Ubumba uyakwazi ukuthi uthathe uphinde ulichome ivazi, uphinde uyichome ifake uglue. Omunye umuntu ayibone inamasikazi, ayibone inama-cracks. Hallelujah. Nawe ungangibuki ungijaje ngalama-cracks enginawo. Hallelujah bazalwane. Ngoba kusho ukuthi khona la ngiphuma khona. Kodwa guess what? Angizange ngivumele ukuwa. Angizange ngivumele ukuphakazeka njengeglasi. Ngoba iglasi yona ichumeki. Kodwa ivazi uyakwazi ukuthi uphinde uyichume ngoglue. Uphinde uyibeke imbali iqhakaze ibe yinhle. Hallelujah bazalwane. Kwenzeka kanjani lokho? Kwenzeka uma simile sigxilile kuJesu. Ngiyabonga.